Ufuna thini thaka u350 uthasenze njani lo baba? Hayi bo wewacela uthini la kimi? Akungeni ngapha amacala sikhulume yazi kade ngicabanga Angathi uyakhuluma ke. awungene khona ngizokubhuzisa nanti itiye kade. Lo baba lona. Ungitshela sizohlala ngoba singane ingane. Kodwa lo baba lo usibonile? Uqabangani ngempela? Kwazise nabelungu phela isekho nemisebenzi. Hayibo. Kodwa sizoyithini macala le ndawo? Haya ngiyazi le ndawo bamakhi. Angiyazi le ndawo. Macala sizozonhlakanisa ikhane sethu ngoba naba nabantu phela beqolo kuphela abavubelekile ukuthi bayithole le mali. Thina nje ngicabanga lento. Ngike ngayicabanga lento ngathi kungcono kuba umuntu usenawo 60. Isto ona ngizosikhokha ngela ngani mina? Hayi suka. Ake sihambe siyophuza itiye ngaphakathi. Kodwa lo baba